Ulithoba amanxeba umndeni wakaSibiya isigwebo esinikezwe izelamani zakhona inkantolo emantshi yaseThekwini ngoLwesihlanu ngecala lokudubula zibulala abazali. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele channel ehamba phambili kezo mina ngofeza ngituthu ngakho mali bathi ila sibona amagumede mhlawumbe emangabe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Abalahle icala ngoPhilani Sibiya oneminyaka ewu-38 kanjalo nozakhe Sibiya oneminyaka ewu-40 noLulamani Sibiya oneminyaka ewu-27 bobathathu ke kodileka jela ababili umuntu ngamunye ngamacala okubulala abazali unkosazana Thembisile Sibiya obeneminyaka ewu-61 kanjalo futhi nomnumzane Khethe yakhe Sibiya obeneminyaka ewu-70 ubudala ngoFebruary ku-2020 baphinde ke bagixabezwa ngeminyaka engu-15 umuntu ngamunye ngecala lokutholakala nesibhamu ezingekho emthethweni. Abezindaba okuyisoleze lithola ukuthi ke lo mndeni kwaphinde kwabulawa ngendlela engaqondakali inkosana yakhona umnumzane Mabutho Sibiya obeneminyaka ewu-43 nyakenye kuthiwa kuwa engufakazi oqanda ikhanda ecaleni lokubulala kwabazali bakhe ngoba ke wayekhona ngosuku lwesigameko. Kuthiwa ke wabulawa kade ebuya ethula ubufakazi enkantolo. Udadewabo unkosazana Nelisiwe Sibiya ekhuluma nesolezo ngomsombuluko ukuthi izwe isigwebo singeke sibavusa abazali bakhe kodwa bayothoba amanxeba ukuvuleka nje ukubulawa kwabazali bakhe ngehluku. Phawula ukuthi ke uthobile amanxeba ukubosha kwabo yize bengeke besabuya abazali bakhe kodwa ke nabo njengoba beboshiwe nje ngeke bayijabulela impilo yabo ngokuphuca nje abazali babo. Kukhawula lapha unkosazana Sibiya echaza ngesigameko uthe yifa elaba imbangela yokubulawa kwabazali. Uveza ukuthi emva kokuthatha umhlala phansi esibhedlela eKing Edward uYise wathenga amatekisi amabili ajoyina ngawo embonini yamatekisi waphinde futhi wathenga neveni lokuthutha izingane zesikole. Uthe wabatshela ababulala ukuthi lokhu ke wayekwenza ukuzuma efa basale enesinkwa njengoba ke behlulwa nayisikole. Uthe ke bona bakhetha ukuthi basheshe bamphuce impilo yakhe. Uthe ngosuku lwesigameko baphuma beyodumisa amatekisi egarage. uYise waphuma ke wayobheka ukuthi kwenzakalani ke bavele bamdubula wabaleka wezendlini wayotshela umama bakhipha isibhamu sakhe esisemthethweni banikela ke ekameleni lababulali wayobabikela ukuthi ke nangu ubaba ehlasela kusho lapha nonkosazana Sibiya. Uthe ke uYise wanika uPhilani isibhamu sakhe ngethemba lokuthi uzophuma uyobheka ebebemhlasele egarage kodwa ke uPhilani wavele wamqedela ngesibhamu uYise ayemnika sona. Uchaza ukuthi umama wathwala izandla ekhanda ebuza ukuthi kanti bambulalelani ubaba. Baqhubeka kuye naye bamdubula bobabili khona bashonela khona lapha endaweni yesigameko. Uthe amaphoyiseni ke babhalisa istatement bathi uYise uhlasele ngabantu abasola ukuthi ke izikabi zasembonini kodwa ke baboshe emva kwezinsuku ezibili. uMabutho wabhalisa istatement esihlukile emaphoyiseni esasisho ukuthi ke umkhuba usekhaya. Abafethu izona ezihamba phambili esiniphathile zona kwezenkezweni masithinta udaba elithi ezweni isakhilwa. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphala lolu daba hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho uva ngalolu daba. Mina ke sengiphuma kanjena kodwa futhi ke ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezifana nalezi. Kwakho nje subscribe nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.